Sanibonani guys, kaMonqobile niphathela amazwi lami eThonga ngomhla ka-2 December. Guys, uZama-ke ubekade esalele nanamhlanje e-dining room. Uthe mefika nje uMamFithi emtshela ukuthi ukudla sekulungile akahambe ayodla kanye kanye nobaba omncane wakhe noNtanzi, hhayi ugirl wamane wagoloza. Ufikile-ke uNtanzi wathi Faith, ungalingi lokhu uncangalingane. uZama milambi uyalazi ikhishi laphi nomsebenzi omningi kabe okubhekile wena le ekhaya. Guys, umane nje uZama wathukuthela futhi ezwe ubaba wakhe ekhuluma kabuhlungu kanje. Waqhubeka uMamFithi wathi, hayi bo Zama, sukuma phela, ngifuna ukusebenza mina. Heyi, wamane wathi uZama, MamFithi, cela ungiyeke, hlukana namphansi, yabona ne-voice yakho nje ingibangela isicefe, hayi bo. Guys, umane nje wathi uphinda. Umane wathi uMamFithi, yeyi, hlukana nengane yami phansi. Phinda uyasebenza, phinda ingane yami, akasisona isigqila sakho. Hlukana nale nto yakho kulokwenza uphinda isigqila sakho. He, guys, ubonakala nje noMamFithi ukuthi usiyayiphiniselela manje ukuthi uZama uthe ivoice yakhe imbangela isicefe. Guys, kupheli-ke lapho. Uphinda-ke kusho ukuthi uzwile ngandlebe enye ukuthi bekade emdinga uZama. Ube nje ukubuya emsebenzini waqonda kuyena wathi, awu Zama hlobo, ngike ngezwa kuthiwa uyangidinga. Wathi, ngingakusiza ngani? Wathi, ngiyaxolisa bandla phinda. Wathi, ungaxolisi, bengikuthembisile ukuthi nanini uma ungidinga ngizobe ngikhona. Kwenze njani? Wathi ukuthi yazi phinda, siloke sababancane, wena kuphela umuntu bekade ngizwisisa. Besihlala ndawonye, sikhule ndawonye, besize silale ndawonye mesisebancane. Manje ngiyabona ukuthi nje wena nje ungikhathalelayo. Wathi kunjalo, yabona nje, ngiyazi ukuthi bukhulu ubuhlungu obhekene nabo uZama. Wathi awazi, yabona nje ngilahlekelwe ubanele, ngaphinde ngalahlekelwa ingane yami isikhathi esisodwa. Kanti ngampela mina yini engayenza phinda? Ngone bani vele mina? Wathi phinda, Zama hlobo, yabona la madoda wakufanele. UGadla wayengakufanele, abafana bakwaMagwaza abakufanele kwayibona. Angazi-ke mina ngifa-ke kuphi-ke, noma ngikhona kwilisti noma ngikho yini kwilisti, kodwa nje engizama ukusho ukuthi ababona ubuhle obuphambi kwabo labafana. uZama wamane wezinhliziyo yakhe incibilika njengerama guys. Wamane wathi yazi ngicabanga ukulula iy'nyawo, bengicela ungiphelezele uma ungenayo inkinga. Wathi khululeka, sizohamba. Yeyi guys, wabona noPhinda ukuthi yabona-ke manje uyayiwina inhliziyo kaZama kancane kancane. Unesineke uPhinda, kodwa uyayazi into ayifunayo. Sithembe-ke guys ukuthi-ke ekugcineni uzomthola lo Zama lo akade emlangazelela, and mase semtholile akukhona neyodwa indoda ezofika imphazamise. Yeyi guys, uthe nje esayilula-ke iy'nyawo uZama, esaxoxa kamnandi noPhinda, kubonakala nje ukuthi ugirl kancane kancane useyaqala uyaphola. Guys, kwamane kwafika uSanele koNtanzi. Wawuvuvuzela usawoti esilondweni uSanele engaqondanga. Ube nje ukubona ubuso bukaSanele, wamane uthi hayi, ngiyalingwa yini? Ufunani lana? Wamane wathi uSanele, Zama, ngiyazi kona ukuthi inhliziyo yakhe sebuhlungu. Athi angithi wena, ibuhlungu ngenxa yakho, ngiphuce yonke into. Yini vele? Uzohleka la? Uzobukisa ngami? Uyazi wena ungiphuca indoda, ungiphuca umntwana. Ngibuyisele lezi zinto oy'thathile kumina. Ngifuna indoda yami, ngifuna umntwana wami. Umane wathi nje uSanele, Zama, uyazi nawe ukuthi yonke lento eyenzakalile bengesiyona inhloso yami, ingakho ngize la ngizoxolisa ukuthi ngithi hamba la, hamba. Wamane uthi uPhinda, hamba ndoda, hamba. Wathi ngithi hamba. Wabona uSanele ukuthi no, yabona la akulunganga, ngcono aqhubekele phambili ayongena kwamanye amagumbi akoNtanzi, ngoba vele bengazile kuZama kuphela, ubezobona noNtanzi. Kodwa-ke wathi mehlangana noZama egcekeni, wancamela ukuthi asaleke esiyoxolisa nakuyena, ngoba phela noma kuthiwa kusiyena omzwisa ubuhlungu qobo uZama, kodwa uyingxenye yalo muntu lo owamzwisa ubuhlungu. Guys,
USanele-ke ufike washintsha ukudla epletini. Ukufika kwakhe kulethe ithemba elikhulu ngoba uthe befika nje kuNtanzi, hhayi uNtanzi naye washo ukuthi hhayi unesibindi mfana, uphinde unyathele emagcekeni akulo muzi. Wathi hhayi angizile ukuzokhuluma okukhulu nje ngithi angizonazisa ukuthi labo 30% kade bekhokhwa umphakathi, ayi sesiphelile isikhathi sabo. Ayi uNtanzi wamane wahlahla amehlo wathi njengoba ngisho-ke ukuthi nathi impela komagwaza angeke siphinde sikhokhe leyo mali. Ya ngithi angizonazisa lokho. Wathi yena mfana delela impela, wathi cha akusikona ukudelela, mina nifuna futhi impilo nizoyithola. Uyazi phela mina ngakwazi ukubuyisela umfowethu le kwelamathonga. Kangakanani-ke nina? Ayibo guys, uzama ukubachazela-ke lana ukuthi-ke bamanzi amancane, kahle kahle bona abasiwona amaqatha angambinda ngoba phela mekwazi ukuthi abuyisele uBanele obese vele sabulawa le kwelamathonga, kuzobe ubala kabi ukuthi ayise uNtanzi nomfowabo kaGoqanyawo. Guys, hhayi-ke isibindi-ke sakhe uSanele sibabazisa ngisho-ke uNjinji uqobo lwakhe. Fikile-ke laphaya komagwaza, hhayi wamncoma washo ukuthi yabona nje uSanele engathi uhamba nomunye umoya-ke manje. Yazi ngithe mingilapha emhlanganweni ekhuluma nomphakathi, ekhuluma nalabantu laba abasebenzelayo lapha eMagwaza Construction, kwangathi ngibona ubaba impela ongizalayo. Ngithe ngisathi ngisabheke ukuthi ngibona ubaba ongizalayo, hhayi ngaphinde ngabona umfowethu uMuzi engathi uyakhuluma ngaphakathi kuyena. Lo mfana ugqoke omunye umoya-ke manje. Ayi lapho kusho konke lokhu nje uMakhumalo akasanyiphile, akasanyanyile ukumuza ekhuluma kanjalo. Esenyanyiswa ukuthi phela yena kulo mhlangano akamenywanga guys. Ayi shuthi uMakhumalo betshela ukuthi-ke njengomama phela wekhaya uzomenywa emhlanganweni, kodwa-ke umane nje uSanele wathi kusukela namhlanje Makhumalo kuzomele udede ebhizinisini. Yimina inhloko yalo muzi, yimina indoda lekhaya, sekumele manje uthi ukuhlenqa. Njalo nje ukusho lokhu uSanele uhambile uMakhumalo wayoxolisa, ezama phela ukutubuza amagabade. Hhayi kodwa-ke uthe exolisa waphinda wafaka uBanele, wathi kumele ingane yakhe le edlulile emhlabeni yenzelwe umsebenzi. Kwabe unyathele emsileni. Washo kahle-ke uSanele ukuthi lalela wema, vele kuyoze kube nini ngaso sonke isikhathi uma ukhuluma nami ebese ufaka uBanele. Kungani ubeka uBanele kuqala kunami? Yabona-ke kusukela namhlanje zonke izinto ey'phathelene nemisebenzi yala komagwaza emele iphathwe yimina. Yimina ozodicide-a ukuthi lowo msebenzi uzowenziwa yini noma cha. Phuma-ke manje ey'ndabeni zala komagwaza uyekele mina indoda iphathe izintambo. Guys, emva kwalapho-ke ubhuti wenze njengoba-ke kade eshilo amagama enkehli impela owalandelisa ngolayini, wamsusa uMakhumalo kuyo yonke into, wangambiza ngisho emhlanganweni omkhulu akade ubambile. Manje-ke inhliziyo kaMakhumalo iyahlaba guys, iyahlaba ngoba nakho phela nomhlangano ube yimpumelelo ngaphandle kwakhe. Guys, kaziyozala Nkomoni-ke njengoba sebuyile uSanele, kodwa kushilo izolo wathi-ke akayena lo Sanele ontengentenge, bazobona omunye uSanele manje kule game. Aphela lapho-ke amazwibela namhlanje, ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, kamonqo.